Jikelele safika satheleka sangena nezicapha nentandokazi engqayize vele iyohlelo lwakho ekhaya Jikelele. Njengenjalo ke umgodla wethu ugcwele uyaphuphuma. Sikuphathele iindaba ezithinta ukuchiphiza kaDokotela uNandipha Magudumane enkantolo eBloemfontein, ezithinta ingxushunxushu lapha yakumasipala uMzumbe, kanye njenge nesiphakamiso esihlongozwayo sokuthi kuvulwe iligi yabesifazane kulelizwe. Umhlahla wasimo sezulu ke mbukela ukhona ngeke sikushiye ungawutholanga. Okwakho nje ke ukuthi ke uhlale phansi, uhlale nathi unethezeke. Selokhu nje sikuphathela uyozusuthe isisu sigcwala imfi. Molo mhlobam. Molo mhlobo wami. Unjani? Hayi, ndi right. Awusemhle ku pepper. Thank you. Now ku red. Yes. Lingatsho elogwitsho mukeli selusazi ukuba kumele bezindlebe urhabule kulebhekile yethu esithe sayididiyela siyipheka ke de sayihluza. Leke ilabhekile kuthiwe rhabula phaze wena uzibone selufincile. Unjalo ngqoke uvimba wethu wendaba ngalentsasa akukhonto ijavujavu lubisi ndiyaxelela. Eminye ke yemiba esiyiphetheyo ngumba womkhuseli woluntu uNandipha Magudumane kunye ke nomba wemithetho yonyulo osenkundleni. Akuphelelanga apho ke mbukeli zikhona ezemidlalo isimo sezulu dibala ntoni na ndimla ke ukholosa kalubisi unonkanyezi masichaye iqhuma. uNandipha Magudumane uxelele inkundla kaMantyi yaseBloemfontein phezolo ukuba uye wanyanzelwa ukuba abaleke eMzantsi Afrika libanjwa elibalekileyo uThabo Bester. Izakhamuzi ezihlala ngaphansi komasipala uMzumbe KwaZulu-Natal zifuna ukuthi uhulumeni angenelele ekuxazululeni ingqinamba ezikhona kulomasipala. Umbutho webhola ekhatywayo kweli isafa yenza kangangoko ukumilisela iligi yamanina kwibhola ekhatywayo kweli. Lochani, good day. Nilotshiswa ngubongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya Jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo, bekube ngulesihlanu. Baniphathele zemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi Mbala. Ungaphundwa, bukela. Ugqirha Nandipha Magudumane uvakalise kwinkundla kaMantyi yaseBloemfontein ukuba waya kwilizwe laseTanzania ngokugrogriswa liqabane lakhe uThabo Bester. Engafuni uMagudumane ufake isicelo sebail emva kokuphanza kwenzame zakhe zokuguqula ukubanjwa kwakhe. Fake isicelo sebail kwinkundla esithi iyakuba ukulungisa ukukhululwa kwakhe ngebail ye R10,000. Entywizisa ugqirha Nandipha Magudumane kubonakale ngathi ekugqibeleni uyayiqonda imeko ajamelene nayo. Ziphoko ke okomlambo inyembezi kuye xa igqwetha lakhe belifunda uxwebhu olufungelweyo. Uxelele inkundla ngegqwetha lakhe uFrance Dlamini ukuba kwakumnyama kuye ngendawo ababesingisele kuyo noBester xa bebetsiba imida yeli. Uvakalise ukuba yena wanyanzeliswa ukungena kwisithuthi ababehamba ngaso. I was instructed and commanded by accused number 5 to get into a vehicle and leave the premises to a destination unknown to me at the time. 8.3. I refused and wanted an explanation, but he forced me into a vehicle. uMagudumane ujamelene namatyala okuncedisana nebanjwa ukuqhwesha ukuphatha ngokungenasidima umzimba ongasekhoyo nokuphazamisana nengalo yomthetho. Ukwagxininise ukuba isicelo sakhe sebail sahlukile kwaye sizimele kwamanye amanyathelo omthetho awathabathe kwinkundla ephakamileyo kwakunye nenkundla yezibheno. The state will likewise oppose the bail application also by way of an affidavit. Abezotshutshiso bayasichasa isicelo sikaMagudumane sebail bebalula umngcipheko wokuqhwesha kodwa uMagudumane umekwe lokuba uza kulandela ilungelo lakhe lokuthi cwaka angawabekeli ubala amazwi okuzikhusela hleze amvalelise ekoneni. Inkantolo yomthethosisekelo ilalele isikhalo sabazongenela ukhetho ngokuyimela malungana nokuthi isichibiyelo somthetho wezokhetho sicindezela laba abahlose ukungenela ukhetho ngokuyimela.
Amagqwetha amele i-ICA axambule kwinkundla yomgaqo-siseko ngelithi awuthetheleleki umthetho kohlulwa phakathi kwezihlalo epalamente nanjengoko za kuthiwa xa bagqatswa abazimeleyo lo gama uza kuncedisa kuphela amaqela opolitiko ngokwezihlalo. Because it's that spot which brings the equality of the vote much closer, fulfill that objective, why not, resulting in a risk of overhang and disturbing overall proportionality. Ukanti igqiza limele umphathiswa wesebe lemicimbi ekhaya ugqirha Aaron Motsoaledi lixoxa ngelithi le ayiyondlela iyiyo yokukhawulelana nale nyewe. That decision to make 200 seats compensatory rather than 50 was eminently rational, it was eminently reasonable, and it was plainly constitutional. Now, what was its purpose? And Justice Taron, with respect, put it perfectly. She said that she understood that there was a dual purpose. The first purpose was to achieve proportionality, and the second purpose was to prevent overhang. Kanti ke iparlamente imengelithi elisolotya lidlala indima esulungekileyo nesemthethweni. The first is that the compensatory seats and the regional seats serve entirely different purposes. And the compensatory seats, its common cause in this matter, and Mr. Atkins accepts, serve to protect against a distortion of proportionality. The second point is that it is accepted that on the 200-200 split, there is no risk of overhang. Kanti ke zawuqukunjelwa ingxoxo kulindeleke inkundla yomgaqo-siseko ithathe isigqibo ngalomthetho wezonyulo. Umongameli uCyril Ramaphosa uvuyisana nomongameli waseZimbabwe uEmmerson Mnangagwa ngokunyulwa kwakhona emva kovoto lwangolwesithathu odlulileyo. Ikomishoni yonyulo impengeze njengophumeleleyo nangona inkqubo yabakhi-mkhanyo yamazwe iSADC evakalise ukrokrwa kwayo kunyulo olugqitywe kutshanje kweli lizwe. Abakade bejutshwe iSADC kanye nenhlangano yamazwe phecelezi United Nations abaculisekile ngokhetho laseZimbabwe. Basola ngokuthi inhlangano esakazela umphakathi waseZimbabwe iZBC ibicheme nohulumeni. Kanye futhi iSADC ithi ukuvotwa kuqale ngesikhathi engafanele kuqalwe ngaso, kanye futhi amaqembu aphikisayo bengavumelekile ukuthi abambe imhlangano. The SADC body has issued a preliminary report. They are still going to sit down together with many other observers and analyze everything. So let's wait until all that comes out. But the Electoral Commission in Zimbabwe has made a declaration, and it is on that basis that we have issued our congratulatory message. Umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa usecele abantu baseZimbabwe behlise imoya ukuze udlame lungabhebhetheki kuleli lizwe. Umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa ubehambele ilokishi laseSoweto eyokhuluma nabafana abancane namhlanje ukuze kuzoqedwa lesihlava sokubulawa kwabantu besifazane bephinde beshawe. Ngingusamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eSoweto. Izakhamuzi ezihlala ngaphansi kukamasipala waseMzumbe ogwini lwasenyakatho yeKwaZulu-Natal zinxusa ukuba kungenelelwe ukubuyisa uzinzo ngaphansi kwaloya masipala. Umasipala waseMzumbe awukaze ube nozinzo kusukela ke waqala ukuhlala lomkhandlo. Lo masipala ungaphansi ke kokulawulwa iANC enezihlalo ezingama-21 bese kuthi amaqembu ke aphikisayo wona abe nesihlalo ezingu-18. Amanye amakhansela eANC asolwa ngokuvota ke namaqembu aphikisayo eshaya indiva imiyalelo yeqembu. Amalungu eqembu endaweni athi asezame yonke imizamo ukuze kuxazululwe lolu daba. Disciplinary system ihamba kancane kakhulu. Kuyophela manje almost 3 years and there's nothing done kala makhansela lawa ayaqhubeka ayadeka kunalokho. Izakhamuzi zalapha zithi lolu daba kumele luxazululwe ngokusheshsha. Thina sidinga umzumbe usebenze ngendlela enhle, hayi ingxabano. Umasipala ke uvuliwe kepha beziqinisiwe ezokuphepha. Nama security omkhandlu nawo
ame ngamanzonzwana kumbe aqaphile ukuthi konke okwenzakalayo ngaphakathi abasebenzi bomkhandlu abaphazamiseki. I-ANC esifundazweni ithi sithathe isinqumo sokuthi ke amiswe usomlomo wakulo masipala ngokuhluleka ukulandela ke imiyalelo yeqembu. Leli qembu lithi ke namanye ke futhi amakhansela angu-8 angaphansi kophenyo ngalolu daba. Uma kunesidingo sokuthi siye kuma-by-election siwukhongolose silungele futhi ukuthi siye kuma-by-election kodwa alikho ikhansela lethu elizokwenza umathanda. Njengoba ke ANC ingakakwazi ukuxazulula lolu daba, izakhamuzi zithi zisathwele kanzima kulomphakathi. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemzumbe. Mbukelo kamanje ke sinje ke qungapha ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Khoneka caleka ke uzifezekise zonke imfune ukuze athathelwe ingqalelo kwisikhundla somkhuseli woluntu. Igama lakhe ngoku ke liza kuthunyelwa kwindlu yowiso mthetho ukuze ke livotelwe ngepesenti ezingama-60 ezifunekayo ukuze abe kanti ukhusela esisikhundla. Kanti ke ngokumbukeli ukuva banzi sawunxibelelana naye umhlalutyi wezopolitiko uZakhele Ndlovu. Masikubulise Zakhele sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Manibingelele nami ngibulise bonke abalaleli. Sibambe ngazibini kwakhona ngexesha lakho. Siyambona into yokubana okakholeka uye watyunjwa. Ungathi mhlawumbe kubaluleke kangakanani into yokubana ukholeka caleka atyunjwe kwisikhundla somkhuseli weluntu xa sijonga mhlawumbe imvelaphi yakhe kunye nengxokolo okanye isiphithiphithi esingathi sikhoyo simngqongile. Sizokhumbula ukuthi u-advocate Caleka ukhethiwe ukuthi abe ukuthi angene esikhundleni ngesikhathi kusamiswe lo kade public protector uSisiwe Mkhwebane. So ube actor kule position lena. So manje sebemfaka ukuthi kube uyena ke public protector ozolandela. Isikhundla semqoka kakhulu lesi njengoba sazi ukuthi u-public protector i-office eli-state institution elibhekele ukuthi li-investigate into zenkohlakalo li-report ukuthi lithola ini. Ngathi ligqame kakhulu leli office lika-public protector ngesikhathi kuphethe uThuli Madonsela kakhulukazi mayelana nodaba lwasenkandla. But prior to that ngathi abantu abaningi bengazi ukuthi u-public protector ubani nokuthi office kahle kahle yini umsebenzi walo. Siye sabona phana into yokubana nakubeni nje ethe wasifumana isikhundla kodwa ke i-DA ne-EFF nayo i-EFF plus noko kuyabonakala into yokubana bayamchasa. Ungakuchasa ukuqunjwa kwaye uCaleka ingaba okumhlambe kungayichaphazela njani inkqubo yokuvota? Njengoba sikhumbula ukuthi i-DA yona bekhala kakhulu ngokuthi inkinga ukuthi bambuze imibuzo ngesikhathi kusade ukuthi ubani umuntu ongaba right for lesi sikhundla lesi bangagcwaliseka ngama-answers amanye abanikeze wona. So i-EFF nayo i-DA ne-Freedom Front Plus ngathi abekho happy mhlambe ngokuthi bambuka sengathi uzoba umuntu obiased nokuthi usoft when it comes to uPresident Ramaphosa nanokuthi generally ubuka sengathi uzoba umuntu ongezukuba impartial abe independent. So shuthi yena musengenile ngesikhulu ezofanele approve ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi abe impartial abe independent athathe ama decision without any fear or favor.
Ingaba mhlambe xa sijonga imbali yakhe uGcaleka yokusebenza nombutho weANC kuquka ke indima yakhe pha kwiANC Youth League njengomcebisi ke wezomthetho, ingaba mhlambe oko inganefuthe eliphi ekufanelekeni kwakhe kwisikhundla somkhuseli woluntu, kuba ke kwikwavela nentetho zoba ingaba mhlambe unawo amava wokuphatha kusini na? Yeah, look, the position bengiyose ngasho ngaphambilini ukuthi the position edinga umuntu ozoba independent, umuntu ozoba impartial, umuntu ozothatha ama decisions without any fear or favor. So the fact ukuthi unaleyo background leyo, it doesn't matter because abantu abaningi vele baba nakho ukuthi ba belong kuma political parties, kodwa mase ngene kwi-position enjengalena, it's important ukuthi act ngendlela yokuthi manje usomuntu omele abantu base-South Africa, not omele a particular political party. So it's important ukuthi yena mase ngenile kulesi sikhundla approve ama-detractors akhe wrong ukuthi akayena nomuntu lona ozoba bias, ozoba unprofessional, but uzokwenza umsebenzi wakhe with integrity. Ingaba ungasinika mhlambe ulwazi ngezizathu ezibangela ukuba umbutho EFF uhlabe ikhwelo lokuba uGcaleka arhoxiswe kudliwano ndlebe? Ingaba mhlambe ukukhulula kwakhe umongameli uCyril Ramaphosa kwihlazo lasephalaphala kuchaphazele njani ukutyunjwa kwakhe? Ngathi EFF ibe unhappy kakhulu nge-report yakhe regarding iphalaphala. So ungabi happy kwayo, bambuka njengomuntu ongezi ukwazi ukuthi akwazi ukuthi athathe ama decisions azokhombisa ukuthi akekho biased ku-president uCyril Ramaphosa. Njengoba sazi ukuthi bekunama-factions abakhona ko-ANC. Umkhwebane was perceived as a faction anti-Ramaphosa. So EFF imbuka u-advocates Gcaleka njengomuntu ongathi uzoyuzwa i-faction kaCyril Ramaphosa. So it's going to be very important for her to prove to the EFF and other political parties that did not support her. She is an independent and impartial public protector. Ndiyathi mhlambe xa ndijonga la ntetho ndafumanisa into yokubana omnye wamalungu pha kwikomiti esitsho into yokubana funeke bangajongi nje kuphela the best candidate available phayana, kodwa bajonge umntu ngenene ozoba nesikhokele esingathi into yokubana lilikroti elingoyiki ngokoyikiswa. Umbuzo omkhulu kukuba ingaba mhlambe baye bazinikeza ixesha elaneleyo to pick the best candidate. Kwaye kuyaphawuleka into yokubana kwesisikhundla kuzawushota nje u-60% ube kanti uyaphumelela lo kaKholeka Gcaleka. Ungathi mhlawumbe zeziphi izinto ezinokuthi zibe negalelo kwimpumelelo yakhe kwaye angakanani amathuba okuba angabe kanti ukwesisikhundla? Well, it looks like amathuba maningi because ANC njengoba sazi ukuthi ine-majority, and then also there's IFP nayo supportayo i-candidacy yakhe. So she stands a good chance because the only political parties that have registered their unhappiness with her, yona i-Democratic Alliance, which is the official opposition, ne-EFF, ne-Freedom Front Plus. But we are not aware of other political parties that are unhappy with her as the new public protector. So like I said, yena, all she needs to do now is to prove to those who do not support her, she's going to do her job as a professional and she's going to be independent.
Kule nto ithethayo umuntu uyazibuza into yokubana inoba sizaba naye mhlawumbe u-public protector ozoba universally accepted. I've been looking at othuli madonsela nabo omkhwebana ngoku nguye ukholeka Gcaleka asazi. Kodwa ke at the back of that ucinga uba mhlawumbe ukuqeshwa ukaGcaleka kungaphambelela njani utshintsho phakathi kwamaqela ezopolitiko namaqumrhu mhlawumbe karhulumente. Leliphi futhi esingalibona? Look, angiqale nje ukusho ukuthi in every country nebu appointwa umuntu like kwi-position efana nekaGcaleka kuzoba khona ama different opinions, even na US mekhethwa ijaji elizongena e-Supreme Court kuyoba khona ama differences between ama conservatives and ama liberals. So in this particular case it's not surprising to see political parties extreme positions angafani, but okusemqoka ukuthi uGcaleka she needs to leave her mark. Ngathi ngeke ngasho before ukuthi the only public protector obuya sengathi she left a mark their position, and she is universally known as someone who did a job, even though she was not universally accepted. We are literally madonsela. I doubt ukuthi ungabuza umuntu eSouth Africa ukuthi obani o public protector before to madonsela. Awuntani yebazi ukuthi there was uSabie Bhaka, for example, as a public protector. So naye she's gonna have to leave her mark, having a legacy ezokukhunjulwa ngayo ukuthi umuntu owenza umsebenzi wakhe ngendlela egculisayo. Ayatsho makhumsha into yokubana the taste is in the pudding. Sawubona ke umsebenzi wakho ngeke ukutshila into yokubana isimilo sakhe siye sabonisa into yokubana uyafaneleka ube kanti kuso kwesisikhundla. Ngokoluvo lwakho wena mnumzana uNdlovu ngathi mhlambe ngawaphi amandla angundoqo kunye nobuthathaka ubuziswa nguye uGcaleka kwindima yomkhuseli woluntu ngokusekelwe kwimvelaphi namava wakhe. Intoni mhlambe ekumele ngenene uyaqinisekisa into yokubana uyayenza uqinisekisa into yokubana uyangena kwesisikhundla? Well, I think ukuthi umuntu ofana naye operceive as mhlawumbe njengo towards effectiveness ka-President Cyril Ramaphosa kufanele ukuthi enze sure ukuthi apromise labo abamdoubtayo ukuthi she's going to be someone also professional, ozokwazi ukuthi ahandlishe lo msebenzi ne pressure yawo eza now, because there's a lot of pressure manje eza nalo msebenzi lo, nanokuthi abantu South Africa bazoba ne confidence kuyena njengomuntu o right for the position lena yokuba u-public protector. Mnumzana uZakhele masibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabonga kakhulu nasisi. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele lonke besithetha naye nguye uZakhele Ndlovu ngumhlalutyi wezopolitiko. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana ukholeka Gcaleka uzifesekise zonke iimfuno zakhe ukuba athathelwe ingqalelo kwisikhundla somkhuseli woluntu. Wesixelela banzi ke mbukeli ngokubaleka kokutyunjwa kwakhe nengefuthe ke lamaqela athe kanti abe yayichasa lena into. Ngoku masithi qhu evenkileni qiniseka mbukeli awugqusha lazi ubukele iEkhaya Jikelele. Ama-Proteas azogadulisana ne-Australia emidlalweni ewuchungechunge ye-T20. We don't see it as a series where we're just going to sit back and see what happens. Although it's a slightly newer, inexperienced group that we have here, we're still here to win. We're competitive people as sportsmen, and you're representing your country, and you want to make them proud. So I don't think there's a priority at the moment that's more important than the other, in my view. It's a great opportunity for us as a slightly younger team to take on a good Australian team and hopefully can beat them. So that's the motivation.
Mbukeli sekuphinde kwafika leso sikhathi ke lapho kufanele sisiqunga ngapha ngaseyitolo siyokhokha izikweletu kodwa ungakhathazeki ekhaya jikelele sasekhona ungayindawo. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Iziko ke liqokelela igazi kwiphondo laseNtshona Koloni liqhalabile ngezinga eliphansi lokunikelwa kwegazi ngabantu kweliphondo kwaye limemelele uluntu ukuba lunikezele ngegazi. Eliziko ke libambisene nombutho International We Love You Foundation kwiphulo lokukhuthaza ukunikelwa kwegazi kwanokuqinzelela ukubaluleka kokunikeza ngegazi. Uluntu liyabongozwa ukuba liyokunikezela ngegazi ukuze kusindiswe impilo zabantu. Xa kungoku liyaxhalabisa izinga lokunikela kwabantu ngegazi. Iziko eliqokelela igazi kwiphondo laseNtshona Koloni lithi banegazi elinganceda abantu iintsuku ezintathu nje kuphela xa kungoku. We always aim to have 5-day blood stock. If I look at my OPAs and O-neg, there's about 3-day blood supply in both. So we definitely need some more OPAs and O-negative donations in the coming days. Umbutho ongekho phansi kukarhulumente International We Love You Foundation uthi ukunikela ngegazi kuncedisa kwinhlalakahle yoluntu. We are trying to then save lives because very often you find that there are people who've got a shortage of blood and where life is threatened. So we are here to donate then blood so that children may be saved, lives may be saved. Isebe lezempilo kweliphondo laseNtshona Koloni likubethelele ukubaluleka kokunikela kwegazi. We see people coming to our emergency services. Some of them definitely need blood. And also the issue with the women who are delivering childbirth, where especially with the obstetric hemorrhages, when they bleed during pregnancy, will always need blood. Iziko lokuqokelela igazi kweliphondo lijolise ekutsaleni uluntu luzokunikela ngegazi elaneleyo. Eliziko lithi umuntu ngamnye unikela ngegazi angasindisa ubomi babantu abathathu. Saqubuke eminye imbhikisho emathafini ngaphandle kwaseMbombela eMpumalanga. Ababhikishi bafuna ukuthi amalungu esikhwama eMathafin Trust bachaze kabanzi ngendlela imali esetshenziswa ngayo kulesi sikhwama. Olunye uqhankqalazo lwabantu ngethuba kusetshenziswa izinto ukuvala indlela. Abahlali batyhola amalungu eMathafin Trust ngokwehlisa ngomlenze izimali. Akwatyhola amalungu ale trust ngokuthengisa amanxiwa ngaphandle kwemvume yabahlali. iMathafin Trust ina 10 years ingenile la kuthi iphathe imali talomhlaba. Bazange babuya kithi. So sifuna special statement. My income, my expenses. Onoteksi bagqibe kodwa ngenelele. Into lekhona lana ukuthi labantu balamathafeni laba umgwaco basihlukubetela labantu lesisebenza ngabo ngulabantu ababavalela indlela ngibo belungu bethu. Sikhona phi sibeke ematafeni kungenxa yabo labantu balayisha. Kulunyukiswa abaqhubi izimoto baqhube bethe qwa kule ngingqi. The road is opened and motorists can be able to utilize it. We'll try and manage this particular situation. I want to send a still warning to the community members. Because we are here in the morning. People that are here breaking bottles, breaking the tire, are young kids, and you can see that those that they don't know what to do, they don't go to school, they don't do anything. Abahlali bafunge bamuncintupha ngelithi baqale ukumila ingqemqolo kudla ngashe kube kanye izikhalazo zabo zisatyelwe unyakazela amapolisa kule ngingqide imeko ibuyele esiqhelweni. Udokotela uNandipha Magudumana utshele inkantolo yemantshi ukuthi waphoqwa isoka lakhe uThabo Best ukuthi aflathele la kuleli. Lokho ke mbukeli ukudalule ngesikhathi phela efaka isicelo sebhayili. Umbuso ke uyasiphikisa lesi sicelo sakhe sebhayili. Ukucubungula ke lolu daba sixhumana no-advocate umpumelelo wakwaZikalala weZikalala Attorneys ngohlelo lwezimo. Sikubingelele advocate umpumelelo ekhaya jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Nginibingelele kakhulu bese ngibe nabaleleko ekhaya. Mpumelelo ekuqaleni udokotela uMagudumana wasilaxaza isicelo sakhe sebhayili. Engabe iziphi ke izathu zalesi sicelo sakhe?
Ubekhala kakhulu ethi cha nkantolo ngokukhumbuza ukuthi nginelungelo ngaphansi komthethosisekelo waseNingizimu Afrika ukuthi ngitholakale ngimsulwa. Bese futhi ngiphuma ngayo ibhili bangabe kukhombisa ukuthi kubulungisa ukuthi asenze njalo. Angiphinde ngokukhumbuza futhi inkantolo ukuthi u-Criminal Procedure Act section 60 wona olawulayo noma ositshenayo ukuthi into esiyibhekayo masifuna ukubona ukuthi sinaboni ubulungisa obukhuluma ngayo. Ngiyakuthembisa ukuthi akukho umphakathi engizokuthi ngiwuhlukumeze noma mhlawumbe ngizophatha kabi. Ngiyathembisa ukuthi angeke ngize ngeqa noma ngihambe noma futhi kuthiwa ngiyakwenza lokho zikhona ezinye iy'thibe ongakwazi ukuthi uyifake njengokuthi angihambe ngiyobika emaphoyiseni noma ngilethe iy'nsiza zami zokuhamba izinto ey'fana njengama-passport noma ukuthi akube khona imali engiyikhiphayo. Ngiyathembisa futhi ukuthi akekho ufakazi engizothi ukubaphazamisa noma mhlawumbe ufakazi engizokufihla yonke into ngizoyenza ngohlelo nokuthi ukungikhipha kwami kuzobe sekukhombisa ukuthi inkantolo isebenza ngobulungiswa noma ikhombisa kangakanani ukuthi isithembe. Ngicela ungidedeleke ngoba kwavele i-charge noma mhlawumbe into engisolwa ngayo ikhoza ukuthi mase kuthiwa angifake ibhili noma ngifake isicelo sebhili angingakhombisi ufakazi obuqandula ikhanda kakhulu bangokukhombisile nje ukuthi cha naku la ngikhona. Into ebeseyenza izolo Dr. Bakudumane ukuthi asikhombise kancane ukuthi cha yini into engizofika ngayo kula macala engibhekane nawo la ethe khona ngaphoqwa mina ukuthi angenze lokho. Angizange ngize ngikwenze ngoba ngangithanda ngangenza ngoba ngangisabela impilo yami. Ake ngigeqeke amagula ngakho okwamanje ngizokhuluma isikhathi masukuyisona okwamanje safuna ukukhuluma nje ngale ukuthi ngithole ibhili ngifuna ukuba ngaphandle ngihambe ngiyobhekela iy'ngane zami. Izolo-ke uNandipha ubalule ukuthi waphoqwa ukuba ahambe kuleli. Kepha-ke usanda kufaka futhi isicelo yena ekhala ngokuthi wabuyiswa kuleli ngendlela engekho emthethweni. Manje umuntu uyayibona-ke lezi zinto zombili-ke cha ziyashayisana. Engabe kuthini ukuphawula kwakho kulolu daba? La angeke singabeka kakhulu esekutheni sikhumbule phela ukuthi nawe unabameli okuyibona bazomtshela ukuthi yiphi into efanele ngoba uyayenza ukuze uthole ukuphumela ngaphandle. Angeke sazi ukuthi babekhuluma bethi nanokuthi yiphi indlela mhlawumbe engcono izoba khona kodwa kuba kuyimina ngangizothi hayi ake si-aplayele ibheli kuqala ube ngaphandle. Angithanda ukuthi ube lapho ekhulu ukuthi and then mase ungaphandle-ke sobe siyakhuluma-ke konke ukuthi i-defense yakho ithini ufike kanjani eNingizimu Afrika into esingakwazi ukuthi siyifake. Yiko kwakuthanda ukuthi kuthuse noma kusiconfuse ukuthi hawu yini indaba yokufuna ukuthi leli cala livele liphele nje all together engabe u-aplayele ibheli ube ngaphandle and then besiyakwazi ukuthi uyidefende kahle. Kodwa-ke kufanele sikhumbuleke le nkantolo ebheke lesi sicelo sebheli njengoba uzophinda ihlale namhlanje akuwona umsebenzi wayo ukubheka ukuthi amaphambi amacala akhona. Inkantolo uma ufake isicelo kusona so uthi inkantolo kunomthetho okufanele ngabe uyawusebenzisa in this case section 6 Criminal Procedure Act gcina kuwona ungayi kwenye indawo ukuthi ezinye izathu ithini usuke nisibone ngelinye ilanga ilungelo lami njengomphakathi njengomthakathi zaseNingizimu Afrika ukuthi ngisebenzise inkantolo ngendlela engibona ngayo ngendlela engithethe ngosizakala ngayo. In this case ngifuna ibheli bheka yona ukuthi khona senesicelo engisifakile hayi siyokubona ngelinye ilanga lokho wona ecubungula lesi sicelo sami usitshefu ukuthi siyaphasa noma siyafeyila yini. Manje-ke ukusuka manje kuya phambili yini nje esingayilindela kulesi sicelo sikaMagudumane? Uzokhumbula ukuthi izolo kugcina umbuso kade ukhona. Ngiyacabanga ukuthi abameli bakhe basazobuya-ke namhlanje bophikisa lo kade kusho umbuso becacisa baphinde bakhumbuze inkantolo ukuthi inkantolo siyazi ukuthi sekupendwe isithombe esingesihle la nge-client lethu kodwa sifuna ukukukhumbuza ukuthi akakabi iy'tshale esikuyona number 1. Number 2 wonke lo bufakazi obungenayo into esingathi inzwabithi ngoba bonke labantu ekubabhale la kuthiwa obaba kuthiwa ngangihamba nabo kwenzakalani busazongena labo bufakazi akakakuba isikhathi sabo ukuthi kungene njengamanje. So musa kakuthatha inkantolo yolalela into engafanele ngabo uyilaleli. Mina ngifuna ukukukhumbuza ngale ngibhekane ngayo manje. Phambi kwakho khona umuntu ongakaze abe necala, khona umuntu ongenawo ama-pending cases. Yebo ngasho ukuthi ase-investigate amanye kodwa nje wazikhuluma kabi khona. Kunomuntu oney'ngane, kunomuntu onama-ties noma owumthetho uyimilele eNingizimu Afrika ofuna ukuthi akaphumele ngaphandle akwazi ukuthi ayo-enjoye ilungelo lakhe. Kodwa kubaluleke kakhulu umuntu ophambi kwakho lo ilungelo lakhe according to section 35 komthethosisekelo osakhona. So cabangela lokho bese uyamkhipha. Ingakho bezothi-ke hayi akumkhiphe noma ungamkhiphi ibheli usho le amount uthanda ukuthi uyisho kulungile iy'nqubo nje mangabe ephumile izona-ke izethule soyithola namhlanje. Kungenzeka inkantolo uma kuwukuthi isiready isikhiphe namhlanje isinqumo noma ithi hayi cha ngisola umungunya lolu daba ngizobe ngibuye mhlawumbe ey'nsukwini ey'ngaki bese ngiyantshena ukuthi isinqumo sakho sebheli sihambe kanjani.
Impumelelo njengoba ubusushilo nawe ukuthi eminye yembandela ebhekwayo ke ukuze kubonakala ukuthi umuntu ngabe ukulungele yini ukuthi athole ibail enye condition yiyo lena ethi i-flight risk ukuthi i-flight risk awuzukweqa yini manje kubukala kwenyukela uma ngabe phela ngoba siyakhumbula ukuthi uNandipha vele already utholakala out of the country eseqile if singabeka kanjalo ngokubona kwethu noma ngeintsolo ezikhona ukuthi wayeqile manje ngakanani ke amathuba ukuthi siphumelele leso sicelo sakhe ke sebail Asikhumbule ukuthi la etholakala khona kusayintsolo kungenzeka ukuthi ngaba khona incazelo ephelele ukuthi leqe kanjani gada ukuthi utheni lapha encwadini yakhe uthe bengiphoqiwe ukuthi angihambe so umbuzo uzobuza ukuthi kufanele yini semphanishe umuntu bephoqiwe ukuthi akaphumele ngaphandle kwaseNingizimu Afrika singamnikeza ibenefit ye-doubt la esithi khona uzophinde uyichaze lento sichazela khona kodwa kwi-forum right kodwa kwamanje ke sikubona siyakhipha noma sikhiphi na inkantolo ibisithi ngifuna ukubheka ukuthi ngaphambilini umuntu okade bakuthi ukhishwe ngebail uyiphatha kanjani in this case akaze aboshwe all akanawo futhi ama cases la asakhona mhlawumbe abamfunela wona so singamthatha njengomuntu oyi-first time offender noma mhlawumbe oyi-first time suspect asimnikezeke leyo benefit ye-doubt kodwa inkantolo ibisithi kwesibili yeziphi izinto engingakwazi ukuthi ngiyifake zibe izithiyo sokuthi ukwazi ukuthi noma ukuthi umuntu akeqe ezifana na hambe uyoreport e-police station eseduze nakini njalo ngelanga noma mhlawumbe njalo ngesonto noma kabili ngesonto khona ngizokwazi ukubona ukuthi ukhona uyanga ndawo hamba ulethe incwadi zakho zokuthi uphuma outside eNingizimu Afrika efana nepassport nazo zonke ezinye izinto abangakwazi ukuthi bayifake ukuthi azibe so yebo kungenzeka masibuka mhlawumbe ngamehlethu ukuthi lo muntu utholakale ngaphandle hayi usazophinda ahambe ileke inkantolo kufanele ngabe yisebenzise at all ngobani na usamsule emehlweni enkantolo yabo kufakaza ukukhombisa ukuthi icala lenzile manje sizokhumbula ukuthi uNandipha njengoba ethi nje ke waphoqa uBesta ukuze beqe noma basuke lapha bahambe ke lapha eNingizimu Afrika wamphoqa ukuthi bahambe ingabe mhlawumbe ngoba phela siyakhumbula ukuthi egcina ukuvela enkantolo nakho behlangana noBesta impela nezinkundla zokuxhumana zazibuzz kukhulwa nje ngo love lives here ngendlela ababeyiyo bebambana nezandla bexoxa ingabe mhlawumbe lokhu akuphambani nokuthi umuntu ongabe kuphoqile ukuthi uhambe niphume nayizwe angiboni ukuthi ngawo umuntu ongaphinda ubambane naye izandla mangabe senibonana senisenkantolo Fanele sibheke kabili okokuqala sibheke ukuthi uphi la ufakazi khona inkantolo ebheke khona lo ufakazi ukuthi khona babukwe once kwangafungwa noma once usufungile la eqala khona inkantolo besivula amehlo bese yabona ukuthi nantrithana kanjani so mangakafungwa yebo thina zomphakathi ngaba khona esimbonayo kodwa emehlweni enkantolo kufana ukuthi ayibona ngalutho okwesibili omunye uzobe sethi yazi phela abantu abahlukunyezwayo nabasatshiswayo akubona bonke abazobasaba abantu baba basuke bekhona kufana nomuntu uzolutha noma mhlawumbe uthola ukuthi khona imali yakhe empesheni yezinto nje lo muntu usuke intshontsho usuke friend kuyena engakhombisi ukuthi siyabe fana nabantu abashawayo ukuthi baya-abuse mihla namalanga akusho ukuthi babevuka ekuseni basuke sebedinelwe ufika ama-abuse namhlanje ahambe hlala isikhathi esincane aphinde abuye kuyena ahambe namhlanje hlala isikhathi esincane aphinde abuye kuyena okukhombisa ukuthi ukuba dependent noma ukuncika kuyena nokumthemba nokumthanda noma mhlawumbe nokulutho uthando kusuke kuhambe kangakanani so kungenzeka nala uthola ukuthi i-situation eyathi ngesikhathi sihamba noma ngiqanjelwa amanga nokuthi siphumelani la eNingizimu Afrika ngize ngibona ngoba na kusengila abameli bami bangitshela ukuthi asikho isidingo sokuthi akuphendule manje sithathe lo mkhakha ukuthi siyo-apply high court akusebenzanga sebeyabuya manje sebethi asenze kanje mina ngilalela bona njengomuntu ongabhodanga ngasemthethweni ukuthi sinefanele zime kanjani so bengilandela lokho ebengitshela khona kodwa engikwazi ukuyiqiniso nakho engizokukhuluma kodwa kuyi-trial okwamanje ngizokhuluma lokho okubhekane nebail okuthini mangiphuma ngizobuya yini impendulo yalapho ithi yebo mangiphuma ikhona yini into ezokwenza ukuthi ngiphambane nomthetho cha akubheka record lami njengoba sikhuluma njengamanje angikaze ngenze icala ngiyaqala ukungena la ebhokisini Izolo-ke udokotela uMagudumana ukhombise usizi nomunyu simbona lapha ekhiciza Nkosi yami ekhala eyisula engabe uzama ukuthenga amehla abantu yini noma ngempela manje sekusa ngokunye malungana namacala abhekene nawo useyabona naye ngoba ngibonile ukuthi uqale kakhulu ukuchiphiza inyembezi mangabe sekukhulunywa ngezingane zakhe sekushona ukuthi zineminyaka emingaki ingabe manje ukhathe bona khathi kusuku ukuthi ngisenkingeni noma mhlawumbe uthenga amehla abantu kungenzeka ukuthi uThema selapha ebhokisini ngoba kuyona indawo emnandi le uThema isekhona wathi yabona manje sengiyabona sekuyonakala kakhulu sengiyabona ukuthi mhlawumbe indlela kade engizenza ngayo bezingekho right even ne-advice kade ngiyelela kubameli bami engaduke ngidukisa into engiyifunayo yiy'ngane zami seyihlele isikhathi eside kangaka ngingaziboni nami
nami ngingakwazi ukuthi zibe nami angazi ukuthi kwenzakalani empilweni zakho kanti ingane zamantombazane. So ngiyafisa noma mhlawumbe kwabe sekuvuka lokho kade kukhona. Inkantolo ke ingakwazi ukuthi kubhekelwe kakhulu kodwa ayibhekisisi. So ngobani na? So khumbula ukuthi izethule kade zenze inkantolo kade ifungelwe lokho sibiza ukuthi affidavit. Ukwabe kuyena bese boxing. Lami inkantolo ibingasho ukuthi asengibheka idimina yalo muntu ekuthiwa ubekhona. Even nomuntu wesigebengu sangempela nawe uyakwazi ukuthi akhalike okungabheka kakhulu. Kodwa into esuke ikhona esuke ithi kwi-affidavit yakho ubhaleni, abameli bakho babhaleni, makuthiwa siyawubheka umthetho uthini, and then we take it from there. Manje ke uma ngathiwa kuyenzeka ke uDr Umagudumana uyasithola noma uyayithola le bhayili bayamnikeza noma ke mhlawumbe akayitholi, singabona uqala uqulo kwaleli cala mpumelelo mhlawumbe eqala nini lapho kuzobe seqalwa ngempela ke sekubhekwa ke lobu bufakazi obulethwe ngaphambili. Isikhathi sazoba sijana kancane. Yabona nje masaphindela enkantolo kamanje lapho eBloemfontein fanele wazi ukuthi lisakude ukuthi liqhole. Uzobona ushintsho uma sekuthiwa seliya transfer ke manje either liyiswa e-regional court noma liyiswa enkantolo phezulu bese uyabona ukuthi hayi ke sekusondeleke. Kodwa nakhona uma sekufikile kulezi inkantolo mhlawumbe ngena kabili kathathu manje kuthiwa lingene ngoba kusazoqeda ukuqoqa kobufakazi kudluliswa ama-affidavits ku-check ukuthi abameli ababelela abantu ngabe bakhona yini bakhokhelwe yini sebekulungele yini ukuthi bahambe bayoqula icala sebehlalile phansi bahambe ukwazi ukuthi baconsulta abangaconsultanga bazothi nesikhathi esingakanani ofakazi bakhona ba-ready yini even wayenkantolo i-ready yini likhona yini ijudge noma umehluleli ozokwazi ukuhlala leli cala makuthiwa silisesha dana uma sekubeka ukuthi alihlale for isonto lonke sizoba naso yini isikhathi ukuthi asikwenze so kusazoba sijana isikhathi esisazoba khona before yonke le process iphele kodwa elami lithi nje makusaphindele kule nkantolo kuyona njengabanye azi ukuthi kusakude uze sibone ukuthi asekungathi kuyaqala sekuyanyakaza ke manje mase kutransferwa other regional court noma sekutransferwa enkantolo phezulu. Sasiphetha nje ke wempumelelo masicezuka ke sibheka uBester nje kancane uyazi kunokuyibuza ukuthi uBester ngoba vele wayivele seboshiwe eboshwe wathola isigwebo sikadili kajele ngaphambi kokuthi eqe uma ngabe sebuyela manje njengoba nje esejele njengamanje uqula kwelakhe icala konje kungaphumelela kungafinyelelaphi ngoba vele yena udonsa isigwebo sikadili kajele uqula kwaleli icala yena mhlawumbe mengathola ukuthi uguilty not guilty kukhona nomehluko kungawenza ecaleni vele aselidonsela isigwebo. Ukhona kakhulu usokubona ukuthi udili kajele uyanikezwa isikhathi noma time frame ukuthi 25 years. So into zobe siyenza kuzobe sekuthiwa kulo 25 awuthule eqaleni sesiya-eda ke manje kuzoba nomthelela entweni embi noma mhlawumbe iningana if kade kuwukuthi bezoba eligible mhlawumbe for i-parole or even i-medical parole kuzobe sekuyangena ama-recording akhe enye into ezobe singena ezobe sekuthiwa phela khumbula nandoda ukuthi once usungenela ngaphakathi kune-Correctional Services Act ufayele ngabe uyayamukela noma ufayele ngabe iba khona lesi sikhathi kade ungaphandle ngaso either ngesikhathi uphumile ngesikhathi usalokuthi engathi unusudlulile emhlabeni sizothatha nesikhathi esingekho sizokuphindisa si-ede kulowa 25 wakho lezo nyanga kade ungekho lesi sigwebo sisho then bese siyasi-eda ke so kungenzeka ngempela-ke kube uyena muntu ukuthi uyohlala impilo yakhe yonke ngaphakathi ejele unless makuthi uphume nge-medical parole ngoba ukutholakala kwakhe necala kuzo-edwa kulokhu kwavela senako njengamanje. Uze kusho ukuthi hayi wena ngoba usungaphakathi ngeke senza lutho enye into mhlawumbe engabuye yenzeka ukusuka from ijele asuke ehleli kuyona yazi ukuthi uzoba khona o-medium no-maximum depending ukuthi umuntu osuke boshiwe uyisigebengu noma mhlawumbe ubugebengu bakhe bukhulu kangakanani sesiyakususa-ke manje sikubeka ngaphezulu ngoba wona sikubona njengongoti ebantwini abakwazi ukuthi abeqe sifuna ukubeka endaweni la kuzoba nzima khona ukuthi ukwazi ukuthi weqe. Sibonge kakhulu-ke Advocate Mpumelelo Zikalala ngesikhathi sakho sikufisela usuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle. Mbukelelo besixoxisana naye uAdvocate Mpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys ebesixoxisana naye kabanzi njenge ngodaba lukaDokotela uNandipha Amagudumane ofake isicelo sebhayili okwamanje ngembukela sinjeke qunga seyitolo siyabuya emva komzuzu.